umqeqeshi we-Richards Bay FC uBrendan Crute usechaza ukuthi kungani uSabelo Rathebe obolekiswe iKaizer Chiefs engakadlali kuleli qembu kuze kube yilesi sikhathi sesizini. uRathebe ophothule ukubolekwa leli qembu elizinze KwaZulu-Natal ngenhloso yokuvuselela ithalente lakhe. uRathebe ubengukapteni we-Chiefs ku-DStv District Challenge ngaphambi kokuthi akhushulelwe eqembini lokuqala lapho kube nzima khona ukuzibonakalisa nokuthola isikhathi sokudlala. Umdlalo oneminyaka engu-25 ubudala wabolekiswa ngosuku lomnqamulajuqu ekupheleni kukaSepthemba. Ekhuluma nabezindaba ngomgqibelo, umqeqeshi we-Richards Bay uchaze isimo somdlalo wasesiswini samanje. Ngicabanga ukuthi uSabelo usekulungele ukungena eqenjini manje, kusho Crute. Ukuqina kwakhe kuhle futhi uthola isikhathi sokudlala emidlalweni yethu yokuzilolonga. Ngoba emasontweni amathathu adlule besigxile ekusizeni abadlali ukuthi balulame, besingenaso isikhathi sokuzilolonga njalo noma imidlalo yobungane. Ngakho-ke asikaze simbone edlala ngaphansi kwesimo esincintisana kakhulu. Ngicabanga ukuthi iyona nto kuphela eshodayo kuye. Ubesebenza kahle futhi sekuseduze kakhulu ukuthi aqokelwe eqenjini, kodwa ngesikhathi esifanayo uKlaksani Mthethwa noMoses Mthethwa abadlala kuleya ndawo bebengabadlali ababalulekile kuthina amaphakathi nenkundla, benza kahle. Ngakho-ke kumayelana nokulinda ithuba elifanele lokumnika indawo, udinga nje ukubekezela futhi alungele uma lelo thuba lifika. Khona manjalo iNatal Rich Boys izophinda igxile kuBetway Premiership ngemuva kwekhefu leFIFA ikhishwe kuKaling Knockout kwandulelo wamanqamu yeMagesi FC.